Ngicela ungipostela nalo udaba lwami. Indaba yami ime kanje. Ngadlwengulwa ngisamncane family member, okay fine, ngabika ekhaya waboshwa umuntu kodwa-ke icala sazi laphelela kuphi until umuntu wakhona eboshwe. Kwaba isikhathi ngithola ukuphumula. Inkinga yami ukuthi nginebhadi-ke manje lokudlwengulwa umuntu engisuke ngithi ngiyamthanda. Angikaze ngikhulume namuntu lento ngoba-ke akuvumi ngikhulume ngayo. Maybe sengidlwengulwe ngabantu abangu-5 including lo owangiqala. Sengiyasaba nokujola ngoba umuntu uma ngithi angikho ready uvela ngibambe ngenkani la nami ngenkani. Kuyimanje angijoli ngoba ngisaba kona lokho. Cela-ke ningiphe izeluleko. Ibuhlungu lento ngoba-ke angikhona ukuyixoxa namuntu. Lokhu-ke ngiyivalele noma-ke lokhu ngiyivalele ngaphakathi. Wey'ngane zakwethu zinjalo kusisi, ucela-ke nimuphe izeluleko. Uma ngifunda amakomenti abantu baphole kanje ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi-ke into engiyisolayo ngemuva noma-ke ngemva kokudlwengula kokuqala usisi akatholanga usizo nokweluleka ngokwengqondo. Usanokuhwantalala kwalento-ke eyenzeke ekuqaleni nokwenza kube nzima noma-ke esesebudlelwaneni akakwazi-ke ukuzijabulisa nomuntu athandana naye. Agcine-ke kufika kulesi simo sokudlwengulwa-ke kaningi. Wey'ngane zakwethu usisi-ke ucela usizo. Ngicela ukuthi siqhubeke lapha sikhommente lapha kwi-comment section ezokwazi ukuthi-ke efunde amakomenti ebone ukuthi ikuphi mhlampe elingakwazi ukuthi nimsize ngakho. Uma uthi mhlampe nawe nodaba oluthi acishe lifana nalolu uyafisa ukuthi sikufundele lona lami kwi-channel yethu, ungakwazi ukuthi usithinte lapha enambeni yethu ethi 079 655 9670 079 655 9670. Nisale